Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlaqlife TV ngiphinde nginamukele uhlelo lethu selibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umgwenya nkomo Msafokazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ngivakashela ubhuti uzongichazela kabanzi ukuthi why azile la ekhaya namhlanje lesi sifubeni sakhe afike ukuthi ayibhodle today. So asike simuze ukuthi uthini. Sawubona. Yebo, ngibingelele babukele emakhaya. Ngilapha nje ngizosho into engihluphayo enhlizweni yami. Okusho ukuthi nginentombi engithandana nayo uzibuyile wakagwala. So ekuthandaneni kwami naye ngase ngivele ngiwumuntu osebenza ngokuba inkabi. So yena azi ukuthi ngibaba amatoho nje lapha nalapha. Imake wo. Yini inkabi? Inkabi umuntu oqashwayo ngaleso sikhathi kuthiwa akayo bulaka kumbe akayodula umuntu othile. Yeah. Usunesikhathi singakanani usebenza lo msebenzi? Sesisidala impela iminyaka ngicabanga ukuthi 10 years nenyanga impela. Yeah. Hayibo. So bekwenze njani uzuqala uzungena nje kulo msebenzi? Okusho ukuthi engeneni kwami kusukela nje ekunakaleni nje ngisaqala ukuthi ngibe ibhobhodlwana. Sabangani nje sidudene ngomsebenzi nje wobubi wokuntshontsha nalapha nalapha. Yeah. Yini nje emnandi kwenzeni lo msebenzi? Kahle kahle ayikho into emnandi. Into emnandi ukuthi kuba khona imali ngaleso sikhathi futhi nayo isheshe ishabalala. Yeah, isheshe ishabalala. So mawuthi usheshe ushabalala, isheshe ishabalala leyo mali. So why usaqhubeka ukwenza? Ingoba manje 10 years wonke. Yebo, ingoba manje naku umama wakwami lo kufanele ngihlale ngimjabulisa ahlale right njengoba bazi ukuthi nje nami ngiba amatoho. So wahlangana naye uvele wenza lo msebenzi noma Yebo. Oh, okay. Yebo. So udaba lami ake ngiliqhubeka kancane nje sisi. Isikhathi saqhubeka ngaze ngathola ukuthi unobaba omncane wakhe onamatekisi. Onemali mangithi ngiyacabanga lo muntu lo ngiyamazi. Uyabona lo muntu lo ethu ubamncane wakhe. Yena wangitshela ukuthi nje usesele nje nogogo nobamncane wakhe kwayena ubamncane wakhe unomuzi kwenye indawo. Kangazi ke mina kana ukuthi usho lo baba lo nami engimaziyo engiyaye ngimbone nje. Kuthe emva kwaloko ngilo nje ngimzama udali ngamanandi. Kwangena imali. Keqe imali deposit. Hawu isithombe sangena. Okay. Kazi mangithi inhla hayi ngeke. Lo muntu ngathi ngeke ngimbone. Kwangena ne location. Ngiyalela ukuthi okay lo muntu uzohamba ngamephi imigudu uya ngalapho usukaphi. So ngiyaphoqa ukuthi into yamanje thiwa within 5 hours. So nje wakungena deposit enye imali futhi ezogcwaliselwa after 5 hours ngiqedile ukwenza umsebenzi. Ayi. Ungase ngibuze nje kube malini deposit? Kuyahlukanayo nokuthi lo muntu lo uyisima kanjani. Uyingozi kangakanani. So kule deposit le ngikhuluma ngayo kwaba u55,000. 55. Yeah. Shuthi mayisiphelele usuqedile umsebenzi kwakuzongena malini? 110,000. 110. Yeah. Yo. So njengoba una 10 years wenza lo msebenzi unale ekhaya wakhila noma Anginalutho sisi. Imoto unazo? Hayi imoto ngivama ukuhirisha imoto ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngemoto eyodwa ngaso sonke isikhathi. Njengoba nje ngenza lo msebenzi. So le mali kahle ayihlali. Hayi. Kodwa usaqhubeka wenza lo msebenzi? Yebo. Okay, ngicela uqhubeke then yeah. Uthi emva kwaloko ngakwenza ke lokho. Kwashesha nje futhi kodwa unembeza ungidla ngaphakathi ukuthi lo muntu lona bengisanda xoxelwa ngayo udala ukuthi hayibo manje sengithembele kumalume uyena umalume ongisizayo manje yimi futhi osenza kanjena. Hayi zaqhubeka izinsuku ngezwe ngaye futhi udala wathi hayi ubaba omncane hayi sebemshayile. Hawu nami ngawumuntu omangalayo ke odabukayo bandle kwayimina futhi ogijimayo phambili
ngimhluphekisa abantu ngimduduza ngithi awu bandla sasahlupheka Nkosi yami ngokuthi kuhamba ubaba omncane wakho ngoba phela uyena obese kusiza kodwa ke khululeka mama ngikhona mina okhona manje so yonke into edingekayo zonke izidingo ezifunekayo mina ngikhona kuyimina nje ogijima phambili kanjani ekubeni imali oyenzayo ayihlali engahlayeni kwayo ukuthi yenza imisebenzi ethe phecelezi njengaloku nje mina engase ngikwenza ukuthi ngibasize emalungiselweni omngcwabo kanjalo yabona so ya kulapho nje even ifika imali ngihambe ngoyibhukhela mina sinomama sihlayele ehotela mhlambe lezo nsukwana lezo sithengele iziphuzo siphuze uyabona ya ivama ukusebenza lapha entweni nje ezingacacile kahle nami lento le uyaphuza futhi utshwala yebo kakhulu phela manje mawenza nomsebenzi kakhulu kwabe yere why ungakhetha ukuphuza kakhulu ukwenza umsebenzi okanje awuboni ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe kuyoba isikhathi sakho bathi bayakufica ukwazi ngisho ukwenzani kona ke ngokusemaqiniso nje lilonke sengazinikela mina yebo ngoba futhi into edala ukuthi ngiphuze kakhulu isona istress nonembeza yebo manje njengoba ngila ngifuna ukuconfessa kumama ukuthi hayibo manje leya nhlekelele eyenzeka yenziwa yimina isandla sami njengoba kwakuyimina futhi owayephasi phezulu emlungisisa yonke into wangcwatshwa kwaze kwaqedwa namanje futhi Nkosi yami ngiye ngihlupheke unembeza ungishaya ngingazi nokuthi ngithini kuyena kodwa ngibe umuntu nje omesekayo ngayo yonke indlela so yena uyakholelwa ekuthaneni ngiyamthanda impela futhi ayikho into esixabanise ngoba futhi nendaba entomba nginake mina kangako ngoba phela manje uyabona ngihlale ngibhizi naye ngoba njengoba esakhona nje uya-understanda naye ukuthi ngisebenza ngihlale ngisebenza yabo but akazi ukuthi ngenza umsebenzi muni yeah so mayelana nomsebenzi wakho ugeze kanjani kunenyanga engivama ukuyihamba yakhona ngala eMozambique so iyona into engenza ukuthi ngihlale ngivikelekile amaphupho amabi ebusuku wakuhlaseli mhlawumbe imoya yonke leyo nto leyo hayi awabi khona ngokusizwa yiyona le nyanga le yebo ungakhona ukuyidalula hayi ngeke sisi okay asidlule lapho so umuntu wakho sobe naye isikhathi eside ne so wena umazi kangcono uma ngase ezwe lezi ndaba lezo zomtshela zona namhlanje sebuzoba njani ubudlelwane phakathi kwakho naye kufanele ukuthi ngiyacabanga angazi kodwa kufanele ukuthi phela uzophoxeka Nkosi yami angazi ngempela ukuthi uzokwenza njani mhlawumbe kuzoba kuyena kodwa mina sengilindele noma yini uma esihlukana ni ngabe ngiyakudeserve nami lokho phela ngenxa yobuhlungu nesihluku engasenza kufana nokuthi ngasenza kuye njengoba ngagudluza umuntu ophila naye uyabona omsizayo futhi yabo kumuntu osekhaya owenza lo msebenzi owenzayo ngathini kuye ngingakhipha nje isixwayiso sokuthi Nkosi yami ake sizameni ukushintsha naye lo muntu lo ocabanga ukwenza kumbe okwenzayo ake azama ukushintsha ngoba manje into eyinkinga inhliziyo nonembeza utyacoma ube mngaka ngenxa lezo zinto lezi zombili ezingabonakali kodwa ezikusebenzayo ngaphakathi so lo msebenzi kahle kahle awunakusasa njengami nje mina anginalutho umuntu onjani makufanele uphile ngokuthi wena kufanele uharishe imoto uyaharisha imali uba nayo kodwa ukuharisha nje uphila ngawo awukwazi ukuthi ube nemoto yakho ube nekhaya lakho ngeke futhi uhlale ndawonye yabona so kona ke esikolweni ufunde wagcina phi hayi njengoba ngeke ngasho sisuthi sisala ku 16 years sasangena nje kube nababhodlwana sadudana ke ngomqondo ongekho right so esikoleni ngagcina ka7
nabo abangani bami abanye-ke abasekho-ke emhlabeni ngenxa yawo lo msebenzi. Awucabanganga mhlawumbe ukuthi uma ulokhu uyithola le mali, uma ulokhu wenza lo msebenzi, ungaqhubeka mhlawumbe ney'fundo zakho, mhlawumbe ubuqhubeka ubufesa futhi ubuthola omunye umsebenzi? Hhayi, angiboni ukuthi sekungalunga sisi. Angiboni ngoba phela manje ekufundeni kudingeka ukuthi umqondo wakho ufocuse kuleyo into leyo osuke uyenza. Manje mina njengoba sengazi u-10 blocks within 5 hours, 4 hours. Nguphatha ngesandla. Hayi, angiboni ukuthi ngisangakumele ukufunda. Usufikile ku 45 years? Ngina 43 years. Na 43? Yeah. Kodwa bathi imfundo ayikhulelwe. Awucabangi manje mhlambe usangabe uzame futhi ubuyele esikolweni ubone ukuthi ungenza njani? Ayi, ngeke kusalunga ngempela sisi ngoba manje unembeza wami uzongidla ekuthaneni phela manje ngicabanga ukuthi uma ngihamba ngesikoleni labantu laba engangingabona umndeni wabo uzongibona. Uyabona ngoba ziyaye zibe khona iy'nsolo, uyabona abantu balandele ngibone ukuthi manje balandela umgudu la ngikhona ngqo. Kodwa ngize ngisizwe ila makhathakhatha engiyaye ngiwasebenzise alo muntu lo wale eMozambique. So manje mangase le nyanga le yaseMozambique ishone because akekho umuntu ohlala emhlabeni ingunaphakade. Sonke siyahamba, sonke sendleleni. So mase ishone njengamanje ungayenzani? Ungaqala phansi ubheke enye inyanga bese uqala nini ukuyithemba ukuthi iyakhona ngempela ukusebenza? Ngingaqala kube nzima sisi. Kunganzima impela konayo. Mhlambe nami mhlambe nami ngangishonela. Ngangishonela impela ngoba angikholwa ukuthi le mithi le emngaka nejule yangaka esengiyisebenzisile enziwa yilwa muntu ukhona omunye umuntu okwazi ukuyenza. Hayi, angikholwa yilo. So lilonke nje sisi ayokusho ukuthi nami kungaphela ngami. Hayi usisi. Ngicela sizame ukumfonela. Simuze ukuthi uzothini yena ke. Kunjani? Ngiyaphila nami. Awukho matasa singakhona ukukhulumisana? No, sisangikho maklasi singakhuluma. Alright, ukhuluma noSitufuza Dlangamandla Zulu from Blaqlife TV. Alright. Ngiyazwakala? Yebo, ngiyakuzwa. Ukuhlelo la sithi khona sikhipha izimfihlo. So today ngivakashelwe umuntu wakho la e-studio. Ufisa ukukhulumisana nawe, ngicela ukuthi umlalele. Alright, ngiyayikiki. Okay. Hello, kunjani? Ngiyaphila nanjani? Hayi ngikhona. Ya, nami ngi-right. Yebo. Ayikona ngi-right nje ngokwesidumbu kodwa emoyeni angikhululekile. Awu, indaba. Kunento la engifisa ukuthi ngikudlulisele yona kodwa angazi ukuthi uzoyizwa kanjani kumbe izofika kanjani kuwena kodwa ngiyazi mhlambe izokuphoxa kakhulu but ngiyacela ungixolele ngoba phela manje akekho umuntu ongalidinga uxolo. No, khululeka ngakhuluma. Usakhumbula ngomngcwabo ukuthi kwenzekani kwakuyimina owayephambili? Ya, ngiyakhumbula. Sengisho lo wabo omncane wakho. Ngangazi kahle mina owayazi. Ya, ngakhuluma ngilalela. Kuyasinda kodwa kuyaphoqa ukuthi ngikutshene. Kahle ngakhokhelwa ukuthi ngidukule ubaba omncane wakho. Angizanga? Ngakhokhelwa ukuthi kube yimina oshaya ubaba omncane wakho. Okusho ukuthi ngamanye amazwi wadubulwa yimi, ngiyaxolisa kakhulu. Understand usuwakhokhela ukuthi umdubule, ukhokhelwa ubani? Why kuzokhokhela wena? Nakuba-ke mama ngingeke ngikwazi ukuthi mhlambe ngimdalule lowo muntu kodwa njengoba nawe wazi ukuthi ubaba omncane wakho ubaba omncane
wazi ukuthi wayenamatekisi enemali. So Yeah. yebo manje shuthi ke kwakumbango wabo lo, mina ngeke ngazi ukuthi ngoba yini kanjani. So yabo nje mina nje ngakhokhelwa kwayimina omdubulayo kahle kahle nje ekwazaneni kwethu sazana nje ngivele ngiwenza lo msebenzi lo, yabona le mali nje lesiphila ngayo yawo lo msebenzi lo wokuthi ngidubula abantu, ngibulala abantu. Mina kahle kahle into engifuna ukutshela yona ngitshela ukuthi wena uyilo muntu obulala abantu like iNkabi. Yebo kunjalo. Yopho manje isikhathi esingaka indaba ongangitshela. Eyi ngangisawa phela ukuthi eyi uzosuke mhlawumbe udinwe ungishiye, uyabona kani siphilisana kahle, uwumuntu onenhliziyo enhle, uyabona ongenankinga, uyabona manje awukekho umuntu wesilisa ongafisi ukuthi abe nomuntu onjengawe manje. Ingakho-ke bengisaba ukuthi ngikutshele, ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngize la. Kuyafana-ke vele manje ayisekho into esingaqhubeka nakho cause angisakuthembi kwamina ukwazi ukubulala igazi lami shuthi obvious nami ungakwazi ukungibulala. Awu hhayi kanti ngeke ngikwenze lo, ngabe ngikwenzelani nje Nkosi yami? Ungahlulwa yini ukwenza kumina ukwazile ukubulala umuntu engihlezi ngikutshela ngayo? So kumina ungahlulwa yini? Kuphi lokhu ungakuhlula kumina? Hluke ngani umalume wami nami cause sigazi elilodwa. Hayi phela yena kwakwaziwa lawa abantu laba bazi ukuthi bangiqashelani ukuthi ngimdubule, yabona manje mina nawe ngeke uyifanise kakhulu leyo into leyo. So ngicela uxolo kakhulu lelo phuzu lelo Nkosi yami. Mina ngiyabonga ukuba nawe angeke ngikwazi ukuqhubeka nawe cause sonke lesikhathi mina ngiyakhala phambi kwakho wena uyangiduduza kanti wazi kahle ukuthi wena owenze le nto le. Just obvious nami angiphephile-ke. Angisophinde ngikuthemba, yikho into engakuthemba ngayo after ukuthi ungakwazi ukubulala umuntu wegazi lami. Ngibona konke then mase uzenza umuntu omsulwa. So ngingakuthemba nje angeke ngisakwazi ukuqhubeka nawe, ngiyaxolisa. Awu manje izinto zakho lezi ezikhona lapha endlini uzoyimisa kanjani? Awukufike phela endlini sikhuluma okungcono. Cha khulile ungayigcina ngeke ngikwazi, angisakuthembi Sola. Into engiyifisayo ngisafisa even ukuhlangana nawe. Lokho khona ungakugcina or ukudayisa inkinga kukwena. Awu kwabuhlungu-ke kodwa hayi bekuwukuconfessa nje ukuthi uhlala ulazi lo daba, kodwa kubuhlungu kumina ngeke ngikuthole ukuphumula enhliziyweni yami. Ngiyacela ungixolele okungcono, ngiyakucela. Nami angeke ngize ngikuthole ukuphumula cause lo muntu bengilala naye all along, lo muntu bengimthemba uyena umuntu wabulala umalume wami ebengimthanda kakhulu. So ngaqhubeka nempilo yami yakho nami ngiqhubeke nempilo yami. Ungisize ngento eyodwa, ukhiphe inamba yami nayo yonke into yami ekuwena lapha. Hhayi kulungile kuyezwakala kodwa ngibuhlungu wona. Ngiyaxolisa ngokubuhlungu kwakho kodwa ngicela ukusiza ngalo. We mama, Yebo sawubona. alright? Yeah, sisingirayithi. So uzizwa kanjani uma uthola indaba enje namhlanje? Ngizizwa ngiphoxekile kakhulu cause bengimthemba sonke lesi sikhathi and bengazi ukuthi uyena umuntu oyena. Bengaze ngicabanga ukuthi lo muntu enginaye umuntu oyinkabi, umuntu ongagcina abulale umuntu osemndenini. So ucabangani nge-relationship yenu? Into indlela elula ukuthi ngiphume kuyona, ngeke ngikwazi ukuqhubeka naye. Kanjalo nje? Akukho engakwenza cause umuntu oyinkabi, umuntu sonke siyamazi umuntu uma eyinkabi usuke eyingozi kuwona wonke umuntu. Ngoba ekwazile ukubulala umuntu oyi-family member yami, obvious nami angiphephile kuyena. Bewumthanda kodwa-ke? Ukumthanda yebo bengimthanda. So isibindi esingaka sekuvela uphume nje kwi-relationship kanjalo nje ngokucimela ubheke, sibuya kuphi? Ngisho ngathiwa ngiyaqhubeka ngiyahlala kwi-relationship, obvious angiphephile. Oh, usabela impilo yakho? Yebo. Ngoba eyinkabi
obvious abantu abamazi ukuthi uthandana nobani abafuna ukuyibuyiselela bangabuyisela kumina mina nganakile because mina umsebenzi wakho bangawazi ukuthi wenzani ukuze ngibe safe ukuthi angiphume kuyena aqhubeke nempilo yakhe. Ngiyakuzwa but bengicela nje ukuthi mhlambe nizame ukukhulumisana okungcono nikwazi ukubona ukuthi ningaphuma nasiphi isinqumo because manje lokho okunqumayo njengamanje ngiya-understand ukuthi usashokhekile nje. Mhlawumbe mangase ucabange kahle. Angibona ukuthi ngakwazi ukuphinde ngibone phambi kwamehlami. Ngeke ukuthi sisi umuntu angabulala umalume wakhe after that angamtsheli lutho ukuthi uyena obulala umalume wakhe akuchaze ngakho konke. Lowo muntu mase ekugcineni usuthola ukuthi ubulala umalume wakhe mase ungamthemba akulule. So angifuni lutho ngaphinde ngihlanganise naye. Akamove on nami ngizomova on. Lapho ngizomthola all-right kunaye. Manje izinto eziningi ebesenizenze noba u2 uthini ngazo? Impilo iyaqhubeka even kubuhlungu kodwa impilo iyaqhubeka. Sabonga kakhulu ukuthi u-answerishe i-call yethu. Ube right ke mama. Alright, ngiyabonga. Hey, angazi. Uzizwa kanjani usukhulumile? Hey, wona yeze noma nginokudumala kodwa umoya wami uthanda ukukhuleka kancane kodwa yeze noma engazange akwazi ukuliphimisa kumbe ukusho ukuthi hayi ngiyaxolela kubuhlungu ke lokho kodwa ukuthi useyazi kunika ukuphumula okuncane emoyeni. Unabantwana? Yebo nginawo umntwana oyedwa futhi kwayena angimnakile. Kade ngamgcina esamncane. Why ngamnakanga? Angasikho isikhathi engenaso. Uzukhohle amathumba akho? Sis, yabona nje inzima lempilo engiyiphilayo. I'm not judging but ukukhohlwa amathumba akho enye into. So angisho uyazi ukuthi wonke umuntu uba nosuku lwakhe. So mabafuna wena ngelinye ilanga uthini ngokuphepha kwabantu abaseceleni kwakho? Because you know why ngibuza? Yabo esikhathini esiningi if umuntu bayamfuna abakhona ukumthola akazivezi benza sure ukuthi noma yini eseduze kwakhe abazi ukuthi ngacishe ibe igugu kuyena bayahlukumeza ukwenzela ukuthi akaphume yena. Ngeke ungaphumi futhi kubanjwa intombi yakho noma unkosikazi wakho noma ingane yakho noma uma wakho noma ilunga lomndeni sizeni ngiunderstand ngisho. So mabafuna uthini ngokuphepha kwabantu abaseduze kwakho since wenza lo msebenzi lo? Mina sisi kade ngahamba ekhaya. Oh. Yeah. And kwabona labantu laba abavama ukuthi bangiqashe abawazi umndeni wami abakwazi ekhaya. Bazi ukuthi ekhaya ila la ngihlala khona. So akwaziwa nje ukuthi ubuya kuphi? Amakhaya. Hayi akekho waziyo imvelaphi yami, akekho yazi. Hayibo. Hey. So njengoba ubuhlala nayo sisi lo siqeda ukukhulumisana naye? Yebo sike sahlala naye wayesethola umsebenzi kuyindawo kodwa sixhumana nje sixhumana naye futhi ngamthola ekuhambeni. Kodwa ingasinayo ingane naye. Bowuzimisele ngani naye ufuna ukushada naye ngolunye usuku? Akukho ngicabanga okusile ngaye. Bekuwumuntu nje sifazane nje oseduze kwakho nje kuphela hayi ukuthi uneyinhlelo ezinhle ngelinye ilanga ngaye. Hayi into ethene ngiyangicabanga because naye awukho umbono akawubeke kumina othanda ukuphusa like ukuthi hayibo manje uvela nini ekhaya kanjani yabona. So umuntu ongenayo inhlasa yalo mqondo lo nawe awukhona ukuthi ucabangele nganeno ngakulolo daba lo njalo. Kanti yiphi into yakho eyigugu nje oyibeka esifubeni uthi le noma ngathiwani at least nginayo yiphi yinje into wena especial mekukuthi nomndeni kanti kade wawugcina umntwana wakho kade wamgcina musisi lo awuyimisele ukuthi ubheke naye emshadweni yini kanti wena othi le isenhlizweni yami kakhulu uyaziphilela nje? Hayi mina sizayi ngiphilela wona ukufa ngasho kanjalo nje ngasho kanjalo because lento yakhe nje eqaleni ekukhuleni kwami yakheja lapho ke
kawumuntu oyihlongandlebe ongezwa ubhemgwayi phuzayo yabona even ngisafunda esikolweni so impilo yami nje yonakala kanjalo ke Uzimisela kodwa ngokuphuma kulo msebenzi noma koze kuba uJesu? hayi ngeke ngibona ukuthi sengingakwazi kumbe ngisangakwazi ukusebenza kamlungu kumbe ukwenza omunye umsebenzi hayi Uyofela wona, uyofunda khona la. kuyacaca ukuthi ngofela khona ngendlela amagazi sengiwachithe ngayo so nami vele sengiyazitshena ukuthi hayi nami ngofa ngalendlela. Alright, siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele uhlelo lethu. I hope usizakele njengoba ukwazi ukukhipha esenhlizweni ukutshela umuntu wakho. But I just hope nizokhona ukuthi nixoxisane kabusha noma ngabe kuthe akasafuna ukubona but senze isikhathi nikhulumisane nihlalisane phansi uzama ukuxolisa noma ungiyaxolisa ungenele but ubone nawe ukuthi kufanele wena wazi umuntu wakho kufanele umthinte kuphi nakuphi ukuze abe right. You understand? Yebo hayi kona usathanda ukuthuka nje wamanje ngiyamazi uzohlala hlala mhlambe ukuthi ukwehla Siyabonga kakhulu usivakashele uhlelo lesi. ngiyabonga kakhulu Nisibonelekile-ke nani babukela lapha emakhaya ukuthi uma uthula nento ufanayo engunaphakade kufanele ukhulume. So mangabe ukuthi udinga ukukhuluma something ebulalayo enhlizweni yakho ungasithinta kulezi number lezo oyibona lapha escreenini. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. So today sise-Regal in North Beach. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.